Well, okokuqala siyafisa ukubingelela kunina, sibingelele nakubalaleli emakhaya kuphina kuphi lapho bekhona. Sibingelele-ke kodwa futhi kakhulu umphakathi walapho oPhongolo, ikakhulukazi umphakathi walapha eWard 12. Njengoba usushilo namhla singumbutho wesizwe u-ANC, sivakashele lapha eWard 12 oPhongolo ngenhloso yokuthi sizokhuthaza abavoti nabantu abahlala kuWard 12 ukuthi ngomhla ka-2 ku-April sekuyobe ukuthi baphume bayovota. Lolu kuyobeke kusuku lokuvota lokuvala isikhewu sekhansela elashona njengoba busushilo. Singumbutho-ke wesizwe, umsebenzi esisuwenze isikhashana lezi, ubuholi bombutho kuzwelonke esifundazweni nakwisifunda saseZululand esisibiza-ke thina ngemzala Nxumalo ku-ANC, kanye-ke nabantu nobuholi balapho oPhongolo namaphethelo ukade buza lapha kuhlangana nabantu, kuxoxa nabantu. Kuningi-ke esifike sakwenza la. Okokuqala singene imizi ngemizi, abantu basitshela ngey'nkinga zabo abanazo ekuhlaleni. Kodwa okukhulu kunako konke singene komunye umuzi la sifice khona umama nobaba sebebadala bekhulile abahlala ngaphansi kwesimo esingagenyisi imali. Ngakho-ke okwethu ukuthi sibalekelele kulowo mndeni. Ngakho sithi kodwa kushona phela isonto elizayo kube khona ithimba esilithumele ukuba lizolekelela kulowo mndeni. Nobhala, iluphi ushintsho ozonza nalo njengoba iqembu le-ANC libonakele kwezinye indawo engathi lithanda ukuwa kwezinye indawo futhi lithanda ukunyuka? Mhlawumbe iluphi ushintsho ozonza nalo njengonobhala weqembu le-ANC KwaZulu-Natal? Esiza nako njengombutho, okokuqala siza nako njengombutho ohlangene, obumbene, osebenza ngobumbano. Njengombutho-ke sivuselela kabusha abantu bababone u-ANC ngendlela entsha nangendlela abawazi ngayo. Kuloko-ke okokuqala ukuthi njalo la kuney'nkinga zabantu khona u-ANC uzotholakala kulezo zindawo. Yingakho nje ngithi lapha nje kwesisifikile sakwenza kulo muzi sifice kukhona umuzi odinga ukuba uvuswe, u-ANC uzohamba phambili ulekele kulowo muzi uvuke. Okwesibili siye saya ebandleni lamaNazaretha. Safica nakhona kunesikhala bebekade benaso, bacela nje ukuthi asibalekelele ukuba bakhe indlu yesonto, bacela nje amasaka kasimende ayi-15. Bawusuthi kumbutho wesizwe cha sizothi kuthi xaxa sifake amasaka angama-40 ukubalekelela. Uyabona-ke ukuthi u-ANC awuzukhuluma, uzokhuluma wenze. Seyilo mbutho-ke esithi esizokwenza iloko, kodwa futhi sithi njalo ngoLwey'hlanu kunento esizoyenza KwaZulu Natal yonke. La sithi khona uLwesihlanu bethu, uLwesihlanu nemiphakathi, our Fridays with communities. Lolo sihlanu nemiphakathi ila khona zonke izindawo, zonke izigceme, nakuzo zonke ama-omasipala KwaZulu Natal. U-ANC uzobe uye ebantwini ukuyobhekana nje ngqo ney'nkinga ney'dingo zabantu. Akuzukuya amakhansela kuphela, akuzukuya abantu abakhethwe ePhalamende kuphela, kuzobe ubuholi bonke bukaKhongolose. Ngakho uKhongolose njengoba uzihlanganisa kabusha nje, uKhongolose ozoba sebantwini, ophila nabantu, ozobe usebenza nabantu. Mhlawumbe selapho baba ngifuna ukubhekela ukuthi inhlangano babethembe kakhulu abantu isikhathi eside futhi mawala. Mhlawumbe khona nanibona kodwa khona lapho esaqedisa khona sizolungisa kanjani lapho ukuze la bantu bebuyele futhi besethembe njengoba besethemba ngayo. Nanokuthi futhi ucandidate makwenzeka bemthemba abantu bemnikezela izinto. Mapha manje uzonikeza yena ukuya kubantu ngoba sesipole isikhathi esiningi ukuthi amakhansela afike evotele engabe sakho shangaphethe lutho. Kodwa ukuvela nje kubantu ucha sisekhona ukuthi uyababingelele kanjalo ube isithobo uzofaka yethu kanti iyakubantu shungaphethe lutho. Enye yokuqala izinto ubuholi bukaKhongolose obusha KwaZulu Natal obuyigcizelelayo ukuthi umholi nomholi njalo ngenyanga uzodinga ukuthi alethe umbiko ukuthi wenzeni, basebenzele kanjani abantu. Kusho ukuthi kuwokuqala lokhu sithi singumbutho wesizwe, sithi umholi nomholi udinga ukuthi asilethele umbiko njalo ngenyanga wokusebenza kwakhe nabantu. Kusho ukuthi ngesingisi sithi accountability. Okwesibili, uma usukhethiwe njengoba sithi nansi insizwa yakwaHadebe uBhungane uJoe owaziwa ngoNtokozo Hadebe okuyena esimisile la. Abantu abamthandayo ngoba kwamanje njengoba sikhuluma nje usenemsebenzi ayenzayo. Angakangeni kwangena usefakela abantu umgwaqo nje lapha waletha
i-TLB yokuba kuzokwakhiwa abantu basho bona siyabona ukuthi umfoka Bhungane kusekhona imisebenzi ayenzayo. Sizothi-ke akangayeki ngoba sizobe sihlezi la eduze kwakhe sifuna lama report enyanga ngenyanga ukuthi uya kanjani kubantu basebenzela kanjani abantu. Kodwa sithe futhi uma abantu beba nesikhalo ngokusebenza kwakhe abaye phela kupholini besifunda basophongolo i-sub-region abaye ku-region yethu yasezululand isibiza ngemzala Nxumalo. Lokho kukodwa kuzokwenza ukuthi kungabi umuntu osiphathayo yena, umuntu okhethwe inhlangano nobuholi bonhlangano ufanele ukuthi abike enhlanganweni simlandele ukusebenza kwakhe. Sengiphetha mina ngifuna ukubheka la kuyenzeka ukuthi babona abantu baphule ngobuningi bafake iyikipa mhlawumbe bagumezela abantu ukuthi abangadingi ngokufaka iyikipa kodwa abahambe beyofaka lapha uphawu ngoba sobona abantu bowuketi besijabule bafika lapha sesibona lapha uphawu lowu-10 usushoniphi lo nomunye u-20 mhlawumbe ugumezela abantu abangadingi ngokufaka iyikipa kuphela kodwa bahambe kwenza umsebenzi. Kunjalo sithi kubantu bakithi kakhulukazi lapha eWard 12 ophongolo siyanxusa ukuba kokuqala niphume ngobuningi benu nonke ngomhla zimbili. Sicela ukuthi abantu baqhishe bahambe bayovota uma ngathi nje kusukela ekuseni ngo7 makuvula izikhulu ukuthi kushaya o11 o12 emini iningi labantu selivotile. Okwesibili sithi kuzothi kubantu abangalaleli abantu abazobakhulumisa intimbothi ngoba baningi abantu ukuthi ngonsuku uzogcina bafike bazokhuluma into engekho nabantu engakaze nibabone. Yingakho isikhalo sabantu sihlale siwukuthi uma sikhuluma ngomuntu esimaziyo nesike sambona esebenza engakabi nayo ikhansela njengoba enza nje uBhungane, lokho kusinika ithemba lokuthi unomuntu oseyinhliziyweni zabantu abambone esebenza phakathi kwabo obebesebenzela kungakabi ukuthi sibemnikeze umsebenzi. Uma bekunika umsebenzi abasho ukuthi bayisikhulu bathi ba umfana ozohamba usibhulela amazolo. Thina njengombutho wesizwe asikhulumi ngabanye ngezinye inhlangano, sikhuluma ngathi nabantu. Okwethu nabantu ukuthi okokuqala siyazazi izidingo zaleli wadi. Abantu abalapha leli wadi banezidingo zamanzi, banezidingo zokuthi abanye khona ingxenye lapho khona ungathola ukuthi ugesi awukabi khona, banezidingo zendlela nje ezincane ezibafaka emakhaya. Lezo izidingo zethu esithi sizohlala siseduze nabo. Kodwa abanye banezidingo zokweswela, othola ukuthi kunomndeni ohlwempu kwashona umama noma kwashona abazali sebasele bazintandane. Zikhona izibonelelo zikahulumeni esidingayo ukuthi sisondele kubo sibe nabantu abakwazi ukuthatha lezo inkinga zabantu. Inkinga zabantu azinzima kangaka, zinzima uma uqhelile kubona, kodwa uma useduze nabantu yebo ngeke wayixazulula zonke ngesikhathi esisodwa, kodwa umholi nomholi uyakwazi ukusondela ebantwini, akwazi ukwakha ithemba, akwazi ukuthi nala kuneyinkinga khona abuye azochazela abantu. Lokho akakalungi kodwa kuzolunga ngalesikhathi esithile. Mhlasimpe nobhala sesiphetha awugcina ukubhekisa emphakathini nabantu abaphumile lana bezokusebenza. Elokugcina sifuna ukulibhekisa ukuthi sesifikele manje isikhathi ukuthi kule wadi esake sayiphatha njengombutho wesizwe kwathi ngokhetho lwedlule yasiphunyula. Niziboneleke abantu bakwa12 ukuthi bekwenzakalana ngalesikhathi iANC ngeke. Esikushoyo kunina sithi khumbulani ukuthi iANC ngesikhathi khona yayisebenza kanjani. Sesizokwenza ngokuphindwe kabili kunaloko sasikwenza ngesikhathi saphethele wadi. Ngakuhambani ke niyovota ngobuningi benu, nivotele umbutho wesizwe, nivotele uNtokozo uJoe Mbuyazi uHadebe.